Former President Jacob Zuma, baba uMsholozi, baba uNcamalala. Namanje ngisakhala futhi ngisayibuza ukuthi uformer president wala eNingizimu Afrika no former president nje wayi-ANC during the period of from 2009 up until 2018. Yeah, ngisakhala ukuthi wayishiyelani i-ANC. uZuma kwakungamele ehambe kwi-ANC noma bekuthiwa iziphi inkinga ezayingaphakathi eqenjini, kodwa he shouldn't have left the party. Kwakungamele. Why ngisho kanje? uZuma bekuzoba upresident ka-ANC ngo-2029, yabo ngo-2027 ubezo-electwa again ukuthi abuyele mhlambe abe upresident we-ANC, then maybe ngo-2029 bekazobuyela abe upresident wase-South Africa. Why ngisho kanje? i-South Africa yamthanda uJacob Zuma. uZuma unabalandeli bakhe abalandela nje yena, not ukuthi beze ukuthi bayi-ANC, balandela nje uZuma for i-majority yase-KZN nokuthi ubuye emakhaya. Yazi-ke eyenzeke into ethi ayifani kanje e-America. Upresident uDonald Trump uphathile khona from 2017 up until 2021, waphuma kwalandela uJoe Biden from 2021 up until 2025 if I'm not mistaken. So no President Jacob Zuma bekungenzeka ukuthi abuyele, bekungenzeka ukuthi uZuma abuyele be president wase South Africa. Njengamanje ANC is lacking everywhere and nayo i-confused ukuthi who is going to be the next president of the party and who is going to be the next president of South Africa. Ba-confused, aboFikile Mbalula, baningi babanga isikhundla, aboGwede Mantashe, Paul Mashatile, lonke ithimba lika-ANC li-confused ukuthi who is going to be the next future of this country. Ize iyacabanga ukubuyisa ubaba uMbeki, naye uMbeki wayi-electa nje, wavolontiya ukuthi uyakufisa ukuthi abuyele eqenjini azoba upresident wayo iNingizimu Afrika. Why asho kanje? Just because uyabona ukuthi ama-members la aka-ANC nje aphezulu ase-corrupt kakhulu, anamacala amaningi akawayenzayo. So mhlawumbe umuntu osengabuyisa isithunzi kungawuyena kwi-ANC, since naye enza kahle kakhulu during his era kwi-ANC. I-economy isase-stable kakhulu ngesikhathi saboMbeki, and that was the most empowered president nje among bonke sike saba nabo. So uZuma ngisakhala ngempela, uZuma kwangamele ahambe kwi-ANC, kwangamele, kwakufana ukuthi noma kuthiwa uyaretire nje kwapolitiki ahlale mhlambe njengoMbeki kanje, mawukuthi kumbe wayengezokuqhubeka abe ngaphakathi. Ngiyakhala ngempela cause maybe kungenzeka mhlawumbe ukuthi abe uyena upresident from kule side la kwi-MK, kodwa angiboni, and angiboni nje ayikho vele enye inhlangano yokwazi ukuthi ishintshe u-ANC. Most of people believe kwi-ANC and they are scared of like changing to another party ukuthi isiphathe eNingizimu Afrika. So uZuma was going to be the major and correct man for ukuthi alide le country, only if akahambanga ku-ANC. And angazi ukuthi kungenzala kanjani ukuthiwa uyabuyela emuva back uya kwi-ANC, okuyinto engasoze kuthiwa yenzakala leyo. Akusoke nje, angiboni futhi ngeke kuze kwenzeka. Kodwa njengamanje asinayo umuntu ongathiwa akabe upresident, because uRamaphosa he raised ukuthi engaresign anytime soon from now if bengathi engathola i-amendment ethi Ramaphosa you have to resign. Ushilo Ramaphosa wathi engaresign. So ngokubuka amadoda akhona njengamanje eqembini, akekho already for ukuba upresident weqembu, and akekho iNingizimu Afrika emthembayo since kusasebhizi nale ad hoc abaningi ongqongqoshe basabandakanyeka kwi-corruption. Njengamanje i-confused kakhulu ANC, confused kakhulu. So ngiyakhala ngempela ngomsholozi.